Kanti thina abaningi ezinhliziyweni inkulumo kaloyo owayengumengameli wakuleli eNingizimu Afrika ngaphansi kweqembu lepolitiki i-ANC, loyo ngumnumzane uJacob Zuma, kanti ube sethula inkulumo ethinta abantu ezinhliziyweni ngesikhathi ekhuluma endaweni yaseVerulam eMzo Lifestyle, lapho khona bese egcizelela ukuthi i-ANC lesi iphethwe uRamaphosa akayazi nayo uyayiqala i-ANC esiyinhlakanhlaka neyenye into kanje, kanti bese enxenxa ukuthi uyacela abantu bavotele iqembu le-MK ekuwumkhonto wesizwe bangalokothi nje bavotele i-ANC kaRamaphosa. Mbukelo esilethe uhle TV nansi video sikuphathele yona nesikucaphulele yona ezinkundleni zokuxhumana. Siyacela ukuthi ungakhohlwa uncafoza subscribe button ukuze siqhubeke sikwethulela zonke ezingenayo. Angifuni nje sikulo sibiza igama lomuntu. Umuntu akayibhedela oyibhedelayo. Asingabhedi thina. Yeah. Singabhedi thina. Ngeke uma esekhulumele lo muntu bhekana naye-ke ngaleso sikhathi sizwana. Jabula nje ukuthi kube khona ngizobingelela mina kuphela. Ngisanibonani niyaphila. Awu maniphila kuhle. Hey. Sokusele inyanga ezimbalwa ukuthi kuyokhethweni. Ngitheke uma ngikhuluma ngitshenizwe ngathi le-ANC ephethwe uRamaphosa akuyona le engiyaziyo. Akuyona yinto le. Umsebenzi wethu ukuresquisha i-ANC, ngamanye amagama ukuyikhipha odakeni la ifakwe khona. Engisoyikhipha bayathanda abathanda. I-ANC ayi-ownwa abantu. I-ANC eyabantu base-South Africa bonke. Kufanele ukuthi uma ku-ANC uzizwe umnandi, uzizwe unelungelo lokukhuluma nothi lokuvinjwa, uzizwe unelungelo lokukhethwa, uzizwe unelungelo lokusiza abantu bakithi. Siyezwana. Sizokhuluma-ke ngoba sinenyanga ezicishe zeqe ku-5. Uma kufuneka sitshenane sotshenana. Uma besibuza ukuthi sinoneni sobatshena ukuthi noneni. Asisazi. Ngiyabacela nje laba abathi bazipolitiki. Ngibayikhuluma ipolitiki bayeke ukuthuka. Bayeke ukwenza yonke into ephuma eceleni. Ngoba uma sekuthiwa asitshenane kuyoba buhlungu kakhulu. Ngoba khona isibaziyo. Khona imkhovu siyaziyo nontokoloza. Ngoba sibona intoba. Bangakhulumi-ke bathule bathi zip. Zip. Bala nomlomo. Bakwethu, jabula kakhulu kwami angikakhulumi manje. Ngibekile ukuthi asize ukuyivotela i-ANC kaRamaphosa. Sofutela umkhonto wesizwe.